yoboshwa. But if ever bethola ukuthi angikho guilty lento yakhukhwa icela sibu untombazana masibhiyele lesini yokuthi naye bambophe ukuze kubuye isithunzi sabantu besifazane. Kunabantu besifazane namanje sisakhala esibaziyo nathi ukuthi badlwengula, we are helping them ukuthi kuboshwe abantu. But uma sekuqhamuka into nje ngizwa ngiphelelwa hope yokuthi kahle kwenzakalani eSouth Africa. But mina into engizoyishwa nje anginawo amandla okulwa, ngizolwa ngomsamo wami, kuye umsamo ngishisa impepho, idlozi lami lizongilwela. Wait and see. Ungasho kanjalo. Hayi, idlozi lami lizongilwela, anginawo amandla okulwa, ngibroke, anginamali, I can't do anything. But idlozi lami lizongilwela noNkulunkulu engimthandazayo. Mina kakhulu ke ngikholelwa first emadlozini. Yonke into ngiyayibika, of which sengiqalile. Ngihambile ngayedlozi ngathatha impepho, ngayishisa, ngathatha isinemfu, ngasivuvuzela phansi. Ngathi bogogo nabomkhulu uma ngempela ngidlwenguliwa ngiboshwe. But mangingadlwengulanga, niyazi bonke abantu abami endleleni yami nibenza njani. Yenzani isibonelo la eSouth Africa yonke. Uma kufanele umuntu acoshe amaphepha akacoshe. Uma kufanele udle dustbin akadle dustbin. Mina ngilwa ngomuthi. Umuthi nawo ngisasho namanje. Ngiyabheja sikunazi. Mina umuthi ngisasho nginawo. Futhi ila inobona khona South Africa yonke imnandi yele. I don't have time to be responding. Angirespond. Mina sibungu ngishaya kakhulu 2 years back. Ngishaya kakhulu ngibizwa ngescam ngibizwa ngani. But ngisaphila. I was strong. Angazi ngi-invite umuntu ukuthi yenzani ukuthi mina mangile into yami ngiyilwa ngedwa. Ngene esigodlweni ngenza into yami ngivale la. Ngiqhubeke ngiphile. Ngiphambili lokho uncane lokho. Amanzi amancane. Umfula lo omncane ungaphenduli futhi yabo ngoba nawe kubiza ngesilimo kubiza ngamagama wonke. Angikhumbuli mina sibungena ulwa nomuntu. Ngibonile enye lokuthi yazi ngabe kuthiwa akuthukanga wamnika iplatform now. But now the question is, how are you going to give her a platform esekuthukile wakubiza ngayo yonke into? Ngaba wakakuthuka ngabuya naye wazoyi-explain. But manje I don't think now usazombize futhi umuntu esekuthuke wakuthuka. But okwamanje the delicacy ke nithe delicacy South Africa nihlale phansi nithathe popcorn nidle nibukele ukuthi kwenzakalani. Sibone umuthi ukuthi kuhlala kuthiwa umuthi awusebenzi, asibone ukuthi awusebenzini. Kuyakhonakala ukuthi if umuntu aqambe amanga ngawe ukhona umuthi ukuthi umuntu umshaye ukuthi ngicine lapho, like let's say umuntu uyamxolela uma akhuluma amanga ngawe, especially amanga njengalawo, let's say amanga, let's say kuyaproveka nasecourt. Umuntu njengalo uyamxolela noma umbhaxabula ngomuthi. Okay, firstly icourt ayithatha into eyibona ukuthi it doesn't add up, ayino kuye court. Hence if ever bekuthiwa lento ibe-add up, okay ngabe sikhuluma maybe ngabe ngiphakathi. But if bayabona bafundile phela abantu, they are well trained. From detective they are well trained. If ngoba ngikutshela ukuthi sihambe abantu abawu3, tell me these 3 people should bonke ngihamba ngibabhadala mina ngile KZN indaba isegoli, should bonke labantu ngihamba ngibabribe mina. Bayabona bonke ukuthi hayi man kunento engathi add up la. Yonke into engiyikhulume kuwe bayithatha bayibuka ine proof, yonke into ine proof kwi-docket yonke into. So it is not a good thing ukuthi umuntu uziyomginqisa ama-fingerprints uqamba amanga. Ziningi izinto zomuntu eyimoshakalayo. Coming back to your question, umuntu uma eqamba amanga uyamphanisha. Khona i-punishment omphanisha ngayo, uyamphanisha. Ufike qala edlozini lakho emsamo udeclare. Idlozi phela ngithi libona into efihliwe liyazi kwenzakalani, you declare uthi bogogo nabomkhulu ngizoshisa impepho. Mase ngiphambi kwempepho akufanele ngabe ngiqamba amanga, kumele ngikhulume iqiniso. Nakho manje zonke zivuleliwe manje ilwana zizongidla, amabhubesi azongidla, amasango asejele avuliwe, kumele ngingene. Uma ngiqamba amanga ngivuleleni ngingene, uma ngingaqamba amanga ilwane ke nini dlozi lami vukanilwe manje. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi livukelile. Elakithi idlozi cha lifana nami, lalilungile ngilungile sibu uyangazi bengeke ngizwane nawe. Baningi abantu abenza ama-interview kwena sifike amagazi wethu azwana. Yezwa leyo nto angiyena lowo muntu mina
onenhliziyo embi. Hence ngisho ngithi uSisi ngabe futhi wayeze kimi wathi ngilambile. Baningi abantu mningi basizayo. Wathi umuntu ngilambile uze kahle. Leyo mali one inama blessings. Two, I can even maybe offer it nomsebenzi. Hey, sisi wami nawo nomsebenzi uyizamela. But mawungizela ngale ndlela uthi ufuna ungishaya. Ungizela ukuthi ufuna ungishaya ma-app wami nizama ungena nithi nithatha izinto zami ngeke ngizokwenza lokho. But hence ngisho ngithi mina ngisebenza ngesinto angifundanga. Angisona isigora ngijima insimbi. Angiyona iadvocate angilutho. Mina ngafundisa umuthi kuphela. Uma kunje ngiyazi yini omele ngiyithathe ngiyisebenzise bese kwenzeka izinto zami. Akekho umuntu ofanele ngihlala ngisho sibunga ngithi mina akekho ungabosithandazela isitha sakho ukuthi sife. Inyanga ngiyayi it's a message futhi nale. Ungayithandazela isitha sakho ukuthi masife. Akufanele umbulala umuntu akafi. Umuntu kufanele asokole phambi kwakho. Ukuze abe witness atshela abantu ngelinye ilanga ukuthi ungamthinti lo muntu. Lo muntu uyabo uyozohamba etshela abantu ukuthi umuntu uyathakatha lo. Ungazi umuntu sibuye kubiza ukuthi uyathakatha. Noma ethi uthwele ikhona into akazama ukuyenza kuwe wahluleka. So kumele naye abe umunye example ukuthi athi hayi lo muntu uyathakatha because sezamini umuntu wakwazi eSouth Africa ukushaya irape uZuma nami phela uZuma naye nje bamenzeli into ethiwa nangu rape yazi yaproveka leyo nto. What if unamanga wena? What if nginamanga? Yeah. Hence I'm giving in South Africa they've got all the resources. Here's my phone. Ngishintsha nix phone yami nayo engiyiphathayo. Ngisasha namanje yonke into engiyibhalile abathathi intelligence ayithatha ifone yami icheck ukuthi ikhona into engiyidelete. I didn't delete anything because I knew ukuthi ngidila nomuntu onjani. Ayikho nento eyi1 engiyidelete. Into engiyikhulume kuwe even the court if they can question me regarding into engiyikhulume la into engiyikhulume la into engibhale lapha into ephone efonini yami. I won't add anything. I'm adding nix. I still stand. Kimile nje kanjalo. Okay. Ngoba futhi kuthiwa ngiphuza notshwala kwathiwa kwenye yama podcast ngibone kuthiwa uyaphuza ngiphuza ithangare. Oh my god. Angithi kuze siprove amanga angazi noma mazi abodokotela bayakwazi ukuthi emzimbeni bache ukuthi in my entire life ngake ngayofaka yini alcohol emzimbeni wami bazoyibamba lento if ever kuyenzeka. Uma bebambe lapho ukuthi in his entire life akaze waphuza shuthi yamanga le ngoba kuthiwa ngiyaphuza mina ithangare ngangiphuzile. I don't drink, I don't smoke. Ngihlala ngisober minded kanje njengoba ungibona wena wabona umuntu esober njengobona iMK loqini. Unuka nakamnandi njalo nje uhlala unuka kamnandi. Ngiyabonga kakhulu. Ngithe ngena ku live last week ngakubona u live no awugogo Skhotheni ngimkhumbulile futhi siswami sicela ubuye uzosivakashela baningi abalandeli bakho bala ku Hustlers khona bafuna ubuye. Namdala ngagcina I think the last interview says it's maybe almost 3 years ago now, ne? 2 or 3 years ago. Yeah, so sikhumbulile gogo Skhotheni. I'm looking forward to our interview. Nokuthi sikhulume ngejourney yakho entsha oqhubeka ngayo siswami. Siyabonga uma uqhubeka wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngikubone ulive no Dr. ngibone wena uDokotela Mzo ulive no gogo Skhotheni nixoxa lapha yana. And kunengxoxo egcwele nje eMzansi and nentsha they are starting to get confused ukuthi kanti are you able to resign from ebungomeni, which is it is a good thing uma ulandela uNkulunkulu. Whether ebungomeni noma enkonzweni it's all a good thing.